Masisukume sakhe iTheku lolu hlelo lethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku umlalelo Khoze FM njengoba ke kulwesibili samukela ukhansela uNkosenhle wakaMadlala ongusihlalo wekomiti leGovernance and Human Capital emkhandlini waseThekwini lapho ke sobe sesizwa nje nangeinhlelo zentuthuko emkhandlini weTheku sibonile nangesonto ledlule kudluliselwa ubunikazi bezindlu ezingu48 lapha endaweni yakwaMakhutha ebeyibizwa ngeCommunity Residential Units kanti futhi ke namhlanje kuthulwa ulunye uhlelo le16 days of activism for no violence against women and children sizophinde futhi sizwe nangeinhlelo nje zokuthuthukisa nje ukuhanjiswa kwamanzi ezinye izinto esoyithinta namhlanje khansela Madlala siyakubingelela mfowethu sibingelele kumina istudio sibingelele nabalaleli emakhaya mfowethu ngicela nje ke siqale kulolu daba lolu uthi ukusichazela kancane ngalolu hlelo lwezindlu ebezethulwa ngesonto ledlule siyabonga kakhulu sizokhumbula ukuthi ama hostela kwayindawo impela ngekho esimweni esihle sokuhlalisa abantu isifundiso saseThekwini uDr Nomkhosi Xulu Gama wathi mebhala wabiza ukuthi indawo eyishaqisayo ngakho ke njengomkhandlu weTheku sihlangene nohulumeni siqalile senza imizamo ukuthi siwashintshe amahostela abe yindawo zemindeni lapho khona kwazi ukuthi uhlale ngokunethezeka nangokuhlonipheka kulesihlanu lodlule umeya wethu baba uXaba ibelapha endaweni yakaMakhutha lapho benikezela khona ngezindlu eziwu48 kwizakhamuzi zaleya ndawo okusho ukuthi ukuthi ucwaningo lolukhomba ukuthi umuzi ngamunye eThekwini unabantu abalinganiswa ku4 kusho ukuthi bacishe babe ngaphezulu ka200 abantu abalale benophahla ngolesihlanu ngenxa lemizamo esiyenzayo kuleya project ke sifake imali engango34 million rands ukwazi ukuthi sibuyisele isithunzi kubantu asiqinanga lapho kuyenza qhubeka lapha ehostela lakwaThiye Mlazi silungise izindlu eziyisikhombisa sizaqhubeka siyalungisa lapha yana ehostela eDalton silungise izindlu eziwu91 siyaqhubeka futhi siyalungisa yeminye imizamo yethu leyo ukwenza ukuthi indawo zabahostela ziphenduke indawo zomphakathi ezinenhlonipho nesizotha Khansela namhlanje siyazi usuku olukhulu olubalekile emhlabeni wonke nje jikelele lapho nomkhandlu weTheku uzolethula lolu hlelo le16 days of activism for no violence against women and children la sithi phansi ngodlame ikakhulu olubhekiswe kwabesifazane nezingane kulezi insuku eziyishumi6 siyacela ukusichazela ukuthi nina njengomkhandlu weTheku ikuphi enizokwenza kunjalo namhlanje ubaba uNonkosi umeya wethu uzobe elapha endaweni eMlazi eKing's Stadium manje ngo9 lapho khona ezothula ngokusemthethweni uhlelo okuthiwa i16 days of activism okuyinsuku eziyishumi6 zomkhankaso wokulwisana nokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane kanjalo nokubulawa kwabantu besifazane isiqubulo ke salo nyaka sithi sibiza ngokuthi litsima men women boys and girls working together to end gender-based violence and femicide okusho ukuthi abesilisa abesifazane izingane abafana nabantombazane zihlangene ukulwisana nesihlava sokubulawa nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane siyacela ukuthi imiphakathi yakithi eyakhele indawo zaseMlazi ibe khona lapha eKing's ukuzokhombisa isifungo sokuthi siyalwisana kakhulu nalesi sihlava futhi siyabacela nabasemakhaya bengekwazi ukufika ukuthi abaqale babike ngezenzo zodlame olubhekiswe kwabesifazane nabantwana futhi babasupport laba abasemndenini ababhekene nalezi inkinga sesigoqa indaba yethu kunesimemezelo nje esisakhishwa umkhandlu izolo sixwayisa ngokuhamba kwamanzi ngabe mhlambe ke luzohamba kanjani lolu hlelo futhi ke iziphi lezi indawo ezizothinteka kakhulu siyabonga kakhulu umkhandlu weTheku sibonile ukuthi indawo zethu eziningi ezibuye affect ukungabikho kwamanzi ngenxa yokuthi amapipe endaweni ezithiza yafusa kwezinye indawo imibhobho yethu le ephampayo uthola ukuthi simdala ngakho ke kusasa kusukela ngo8 ekseni kuya ngo5 ntambama endaweni zangapha ngase-South eMzansi neTheku sizobe senza lokuthi esithi i-routine maintenance okusho ukuthi sizobe silungisa indawo zethu zokuphakela amanzi lokho kuzokwenza ukuthi ke amanzi angabe bikho kulezi indawo ezilandelayo endaweni zaseSiphingo Beach kanjalo nasesiPemanzi Mtoti CBD uMlazi lapha kwathina kaVina kaA eMbokodweni Malikazi amanzi Mtoti uMgababa ikomgobhozini kuya komfume kwaMakhutha kuya komkhazini naseAdams kanjalo amagabheni uThoyana uMkhomazi kanjalo nalapha kuzofinyelela emahlongo lokhu kwenziwa ukuthi sizobe silungisa amapipe futhi sikhipha amaphapha amadala sifaka amaphapha amasha ukwenzela ukuthi imiphakathi yakithi ikwazi ukuthi ithola amanzi ngendlela ejwayelekile
Siyaxolisa kakhulu ukuthi imiphakathi yakithi kusasa izobe ingenawo amanzi kulezi indawo kusukela ngo-8 kuya ngo-5 ntambama, kepha siyathembisa ukuthi by the time kuvulwa ngo-5 amanzi indawo zobe seyikwazi ukuthi ithola amanzi ngendlela enhle kakhulu, futhi bakwazi ukuthi-ke abantu bakithi baqhubeke nokonga amanzi ngenxa yokuthi into engeyiningi kakhulu endaweni yaseThekwini. Siyabonga kakhulu. Khansela Madlala ongusihlalo wekomiti le-Governance and Human Capital emkhandlwini waseThekwini, umusanda kuvula umsakazo sihleli naye sesikudedela nje. Ngiyafisa ukuthi udlulise nje nawe ukubhonga emswaneni lapha emkhandlwini waseMshwathi. Sibonile okwenzekile KwaZulu Natal, isiphepho sadlula nemphefumulo yabantu. Izolo nje silale kusatholwe oyedwa cishe owesifazane, bekusazophinde kuqhutshekwe namhlanje kubhekwe ukuthi bayatholakala ini laba abanye. Ungathini nje emphakathini wonke nathi sonke KwaZulu Natal nakuyi-South Africa yonke esithintekileyo? Sidlulisa amazwi enduduzo emindenini ekhahlamezekile, abalahlekelwe ihlobo nalabo abalahlekelwe impahla kanjalo ley'ndawo zokuhlala njengomkhandlu weTheku. Siyazi ukuthi kuke kwasehlela lokhu nathi la endaweni yaseThekwini. Siyacela futhi imiphakathi yakithi ukuthi ilalele izexwayiso eziqhamuka kuhulumeni malana nokungakhi endaweni eseduze kwemfula nendawo engaphephile. Futhi uma ngabe kuphuma lezixwayiso ezisha baqaphele basuke eduze kwalezo zindawo bakwazi balekelelana nohulumeni. Sidlulisa amazwi ukuzwelana. Siyathembisa futhi ukuthi siwumkhandlu weTheku soqhubeka sisebenze kuyilekelela yonke imikhandlu yomakhalane wethu uma ngabe ishaya ikhwela icela usizo. Siyabonga kakhulu Khansela. Siyabonga.